KwabaseKorinte besibili isahluko sesibili siqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha ngazimisela lokhu nami ngokwami ukuthi angisayukuza kini nginokudabuka, ngokuba uma mina nginidabukisa, pho ngubani ongithokozisayo, uma kungesiye odabukiswa yimi na? Ngakuloba khona lokho funa ukuthi ekufikeni kwami ngithole ukudabuka ngalabo ebengifanele ukuthokoza ngabo. Nginethemba ngani nonke ukuthi okwami ukuthokoza kungokwenu nonke, ngokuba ngosizi olukhulu nangobuhlungu benhliziyo nganilobela nginezinyembezi eziningi, kungabi ngokuba nidabukiswe, kodwa ukuze nazi uthando enginalo kakhulu ngani. Kepha uma kukhona odabukisileyo, akangidabukisanga mina, kodwa ukuze ngingeqisi ngokwengxenye unidabukisile nonke. Kubanele onjalo lokho kujeziswa ajeziswa ngakho ngabaningi. Kepha okungcono kunalokho nimthethelele, nimduduze, funa onjalo ahlulwe ngukudabuka okukhulu. Ngalokho ngiyanincenga ukuba nimphathe ngothando, ngokuba ngaloba futhi ngenxa yalokho, ukuze ngokuhlolwa kwenu ngazi ukuba ningabalalelayo ezintweni zonke yini. Kepha lowo enimthethelela utho, nami ngiyamthethelela, ngokuba lokho esengikuthethelele, uma kukhona into engiyithethelelayo, ngiyakuthethelela ngenxa yenu phambi kobuso bukaKristu, ukuze singehlulwe nguSathane, ngokuba asisibo abangawazi amacebo akhe. Kepha mhla ngifika eTrowa ukuba ngishumayele ivangeli likaKristu, ngivulelwe umnyango eNkosini. Angibanga nakuthula emoyeni wami, ngokuba ngingamfumananga uThithu umzalwane wami, kodwa ngavalelisa kubo, ngaya eMakedoniya. Kodwa makabongwe uNkulunkulu esihola njalo odwendweni lokunqoba kuKristu, nobonakalisa engathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni zonke, ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Kulaba siyiphunga lokufa, kube ngukufa, kodwa kulabo siyiphunga lokuphila, kube ngukuphila. Kubani ongangalokho na? Ngokuba asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu, sikhuluma phambi kukaNkulunkulu sikuKristu.